Press subscribe khona uzothola more. FG Entertainment, let your friends know. FG Entertainment, yakhipha kule show. FG Entertainment, nako kumele ukwenze. Like and subscribe ukuze uthole more. FG Entertainment, let your friends know. FG Entertainment, yakhipha kule show. FG Entertainment. Engibathanda bangiphulile, uthando bese ngiphumile, bengithi ngeke ngibuyele kuwe, ngithola uthando. Engibathanda bangiphulile, uthando bese ngiphumile, bengithi ngeke ngibuyele kuwe, ngithola uthando. Engibathandile bangiphulile, bengithathandeni ngeke ngisabuyela. Hawu, mlabana. Yangibuyisela khona cha, kodwa yami. Phuma esitolo. Kade wenzani? Akade ngifuna namajita. Ngicela amajita, wenzani sonke lesikhathi, kufonele nini? Hayi, wamusa ukuthi mama la. Ngaze ujwayela kabi wena, kufonele nini? Kuphelile akufonele wena uma ngizifikela manje. Ngaze ngithola mina ngivele ngithole ongcono ngawe. Ngoba ngiyabona ukuthi wena ungiphethe kahle. Yena usungibamba ngibambela ngempela. Waphila le phezulu mina ngivele ngithole ongcono ngawe. Ongcono ngawe. Ngoba wena ngiyabona ukuthi angazi noma ngikwanelisini noma nginezinye izinto ezidingayo. Wena ungijwayela kabi nje kahle kahle. Yazi kusukela manje namhlanje futhi bengabe ngikufonela, ifoni yakho ihlala ikuwena esandleni, bengabe ngithi uyozala uza manje, bengikubhalela Facebook nawa-WhatsApp ngiphendula manje, hhayi ukuthi uthathe isikhathi sakho ngiphendule noma ngasiphi isikhathi, uyezwa? Khona sizozilana ngeke. Aze kufanele into yenzayo. Engibathanda bangiphulile, uthando bese ngiphumile, bengithi ngeke ngibuyele kuwe, ngithola uthando. Kancane. Hambani, my sister. Yaphila, njani? Zithini, bukeka njengomuntu olahlekile, hambani. Hayi, yazi ukuthi ngifuna indawo yokuhlala manje, ngala ngiyithola mhlawumbe ngizoyizama ngala, mhlawumbe ngeke ngiyithole. Hawu, ufike kumuntu oyena-ke. Ufike kumuntu oyena, ngazi indawo ekahle kabi eqashisayo la. Awu. Manje uyayivuma ukuthi ngiyokutshengisa la kuqashiswa khona, my sister? Yazi ngiyayidinga kodwa ngikwazi nje ukwazi nje ukuqala lokho. So Akusizi ukulokhu kwazana nami. Uyayibona newedwa ukuthi njani. Siyahamba noma uyasala. Not like I have a choice. It's just as I expected. Dlala ngami ekuseni, dlala ngami darling, ngakwenzani? Dlala ngami, bushwa kuwe, bushwa kuwe, bushwa kuwe, kuwe, darling, ngakwenzani, ngakwenzani darling, ngakwenzani, ngakwenzani, bushwa. Hey mfethu, benze into lapha. Hayi. Hayi, kusiyahamba. Hayi lutho boy, angikahambi, ngisazozama into encane. Alright, phathi imali yamakhombo. Alright, correct. Yena le parallel ikhathi ngifihla ifoni yami. Ingilinde lapho, ungahambi. Ya wena. Ya, uvelaphi? Hawu, uhlala lapha emzini la. Uvelaphi? Kanti usuphuma kopharaphi? Yesakusabulela ikhasi nephara. Wahlala ugadene nami manje ekhaya. Yini oyifunayo? Ufunani ke kulo plastic loyo? Isinkwa samanje lesi, ufuna isinkwa samanje. Ububekene nala usunezinkomo ekhaya. Ngihlangana lapha nezinkomo. Isinkwa sama phela leso, ushiya isinkwa sama. Eyi, ngoba le ngane bafethu, eish. Hey, emhlabeni izinto ziyenzeka. Hayi. Eyi kodwa nalo mngani wakhe ngiyamfuna-ke yena. Hey yo, hey yo. That's the G1 crowd there on the trap, young guy. Ya iyona-ke lesi sibhamu kumele siqale kuyona phela. Engeneroof kanje ngithanda phansi. Sisi wami yeke indaba yazamarufu. Wena kuzomele ukwenze la. Uyathula, uyalalela kuphela. Yini enzima lana? Phoza. Sure, see. Lo muntu engangitshena ngaye uyena-ke lo sengimlethile. Awuthobe njani banami? Phoza. Ngazwe na. Ungasabi. Mina nawe ngifuna sibe nobudlelwano, ngithola. Wena ngifuna ubuyele kubangani bakho laba. Especially uThandeka. Uyangithola? Sure. Yeah. Mina in return ngizokugaya idladla ngithola. Wena uzohamba uyekubona uyongitholela information. And ngizwile uthe wona kune-meeting. Uma usuka la uya straight khona. Uma ubungafuni-ke ke, yayibona le ndawo, yazi le ndawo. Secret location yethu-ke le. And singaqedela khona la manje. Yes. Cha ungasabi. And I hope uzwile uphoza yami. And ungalingi ucabanga ukuthi cross. And inyawo-ke sisi wami agcwale udaba. Ngiyozama kulala nje udaba. Bye. Bye. Madogs mnganami. Hey mnganami khala mngani. Funa sike singene phela le crash ngelinye ilanga. Ngasijombe nje sijombele bogibela izithuthuthu. Ayi mnganami kodwa. Hayi bo, mfethu awukahle nje. Kufuna sike sizigibele nje mfethu. Awu mama be. Yo. Ngiyaphila, ungisize phela. So laphana nabangani bami ngithe ngaphakathi khona ibheka, khona imali anginayo. Manje udinga imali. Imali engakanani nje? 50 rand. Ibheka bangani kuyolunga nini? Kube ngavele yathatha umngani wakho, hayi phela into yakho. Wena uyibona ikhona? Mnganami, awunayo imali encane lapho. Hayi mnganami. Mnganami. Iy'nkinga zakho lezi yini? Ufuna ngithini? Ufuna ngithini? Ubona iphini ekhaya. Awuzibona ukuthi unjani? Uyabona engawo ngisimele kube nje kavele yathatha umngani wakho, hayi. Mnganami. Awu manje ngikhulumayo woza lana. Hayi ukhala ngemali. Imali. Buka phela imali ke khona. Uthe ufuna malini? Noma 50 rand nje Ayi. ngizoba right. Hayi mina imali ikhona yabo. Uzikhiphe nabangani bakho. Yabona ngithatha yonke yakho nginika wena yonke. Yazini asambe wena ngisayini umngani wakho. Mnganami. Hey, Awuyini kodwa? Ey ngoba imali. Yathandeka. Njani Nomusa? Yaphila njani? Ngiyaphila. Sure. Nawu la. Ya ngikhona ufuna lethi. Ngeke singalinge nje ungitshele nje lo. Yabo nje loyo uyanginyanyisa, uyangicika. Wafika ngithathela indoda. Wangithuma phesama wakhe elibhek. Bese wangibrabha ngoshintshe kwathi uma ubuya nje ushintshe ukuthathe. Imake ngisaxabana namanje ngisabanga lo mfana loyana. Hayi mfethu yabo nje le nto ayenza nje iyangicika ngibona nje ukuthi ngizomxolela. Hayi bo kumele umxolele, kumele umxolele yena nani lo mfana le indaba yasephathini yakudala kanjena. Hayi bo ngeke. Baba kodwa mntana. Sanibonani. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngicela ukuthi nanize kule nto le yenziwayo la yama-sports. Njengoba ubona nje nawe. Sekuyona. Okay. Madam kuze ekhaya lapha ezansi. Ngithanda ukuthi mhlambe ngihlale nani ukuthi aninankinga. Ngikhululeka nginelutho. Mina ngithandeka. Hhayi-ke ngiyajabula ukuthi ngihlangane nani mhlawumbe sizokwazana kanjani phambi kwesikhathi. Manje usokuhlalani lawo. Yabo njengoba ngingushayeli le ndawo mhlawumbe la yindawo kwana isitolo kodwa uma ushona ezansi yabo la kune-fortuna khona nani ngiyacabanga yabona la. Isimo sokuqala. Sanibonani. Ya, njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Exokuleni. Hayi bayixokwena. Hayi bakaniyazana ukuthi. Cha unesidina lo yazi lo wasekhaya manje nje angazi uma khetha ukudlala abafana. Hayi bo. Asihlangene-ke nalezo-ke lingeke zifake. Xoxa kini lezo thina sihlangene la thina la size ngokuthi nje sizokhuluma ngama-sports lezi ngizozikhuluma emakhishini kini. Uyangicika lo, Asihlangene cikayani emakini ngeke la thina sizodlala la kuzoba mnandi ngeke. Ukuthi lo ujwayelana Asihlangene nalokho nalokho asihlangene indaba Ubalekela uzobufuthi-ke la size ngobumnandi le yami nonke besixoxe ekhaya kwamugxoshiwe. Sengeza i-meeting siyaqala. Hey yo, hey yo. That's the G1 Crowd Black on the track, young guys. Skyman on the track. Walk njengolova, Mashaka Jema, fuck njengolova, Mashaka Jema. dress njengolova. Ibaba, ibaba ngikhuluma nolo. Walk njengolova, Mashaka Jema, fuck njengolova, Mashaka Jema. dress njengolova. Check it, Ibaba, ibaba ngikhuluma nolo. Crown Black uyangas, Black and Pooh all star lenginyasele phansi. Fika ngempembi kusinyawo uthatha amashasi ubulinyoni like pan ngathi peace mkhomasi and ngizorapha nje kuphela funa ifame una fight siyasenu siyangokuphela since u left si right drop ama pass manje ngidedela izasi buka amasikaza la kumina dala gobhoza igasi irap ayifile sekasi wena ungayazi eyawalk njengolofa bamba le mashi dedela i-big dog ntwana yami wicash iflow uthela wayeka izokubamba ngesplash ngokuthina masifuna inyoko uzophenduka ugagash ekuzofika mina lapha angithumeli futhi angibhazi kuthi sihle nje kanje sashizina sasandi hey solof Okuzonxeba mfethu, abatshele xeba. Walk njengolova.